Wamkhozi uba uyizame phela ihani imnandi inokungikhumbuza uthu inale taste yothu. Thenjiwe, this comes from the boss. Somebody here should give it to you. Oh, ngiyabonga ngani yami, thank you. Awu ubhemi uyakhula ubhemi ngicabanga. Ubhemi njengobhemi Makhati. Uyakhula bani ubhemi. Umbhemi ungabeke kube ukuthi ikweleli. Awukahle una i-transparent. Transparency. Yeah, nabayiphuza laba balakithi i-transparency nami ngeke ngiyiphuze mengilapha kwakho. Oh, engiyithanda. Kodwa mkhozi ungakhohlwa uyizama i-red favorite cake. Imnandi mkhozi. Bengimnandi bengifuna ukukumesha ngithi raspberry ngithi favorite red favorite. And iyamesha ngempela ke futhi. Ngabe bathini ke lana? Oh, yini impela. Yazi yangihlekisa indoda. Asihleke phela so. Indaba yalendoda webakithi yazi yangihlekisa. Uthi bakithi. Yazi yangihlekisa indaba. Awukahle ubhemi yazi sinesicefe ke lento okuhlayo wedwa. Uthini itindaba? Ayayelini. Yahlekisa indaba. Hey Ben, reading it the letter for me. Welaphi is in hospital. You need to come back home soon. Oh, ngosiya. Wenzeni? Usenzeni? Kuluma phela. Awukade uhleka ukuthi ufela kusesibhedlela? Engahleki lokho. Shuthi bengifunda ngenye indlela kade fanele. Hayi impembi kahle. Akudlalwa ngento ekanje. Ungafika uthi uyahlekisa indoda busu uphinda uthi he? Hayi asike siyophuza amandla sami. Phuza amandla. Woza Patrice, woza.